Ngikubingelele mbukeli ngiphina ngamukela kwesimanzonzo sikulethela zona indaba ezifika ngaso ke isikhathi ongaphansi nongaphezulu kubona ke abalandeli bakhe lapha ke umbokwazi yona ke iTLB edlalela yona ke lapha ke iOrlando Pirates emva kuba ke kusabalala ke yona ke ivideo abanye ke bagxeka yena lapha ke uBig Zulu kanye naye ke lapha ke uQuality Mbukeli ke kanti ke omunye ke uvikela yena lapha ke uBig Zulu Mbukeli nansi ke ivideo yabukela abalandeli ke bekhala ngaye ke lapha ke uBig Zulu omunye udefendela yena ke lapha ke uBig Zulu Mbukeli kuyona ke le video engizothi ke ngikushina bese mbukele uya lapha ke izo comment section sizwe ukuthi wena ngabe ke uthini khona omgxekayo kuyona ke le video ke esabalele yakhe lapha ke uTLB umbokwazi mbukeli nansi ke ivideo siyabonga. Bafowethu njani? Ngiyanibingelela nje sekuntambama. Yazi bafowethu kunento enginyanyisile ngifuna ukuthi ngiyikhulume la emayelana noBig Zulu. uBig Zulu uyazi bafowethu unokucabanga ngani noma mhlambe kwashoda isikole yini azange yena esikoleni noma ubcelebrate bakhe noma lento wayithatha ngokuthi kumele ukuthi amosha amatalent abanye abantu yini. Yabona uma umdlalo webhola bafowethu icareer yakhe ayiqala ukufa egroundini, iqala ukufa ngaphandle, iqala ukufa ku social media. That is why labafana abaqale kuyinkulisa ngenze example abanjengoNkotha noMfukeng noKhoza lo mfana weSundowns lomncane nabanye laba nje abakhulele endaweni ngathi zingamalokishi bathola izinkulisa eziright angeke ubabone beshuthe endaweni zobumnandi ezinotshwala phakathi ngoba bayafundiswa lapho ukuthi once waqala wenza izinto ezikanje umosha ikusasa lakho. So yena utarget abadlali ababuye emakhaya bangakaze bethola izinkulisa eziright abakhule nje bedlalela ibhola lasemakhaya uyiqale kumthetho sakhala uyaphunda manje usakhala sathi uBig Zulu lento ayenza umosha icareer kaMthetho ngoba ezibuyele emakhaya uyasuka manje uzosukela ingane encane ekade engashuthi inhlobo nayo ingakadumi ibishutha nathi lengane ingakadumi ngoba manje isidumile angani noma mina lento yakhe ayithathayo kwathi wakodondolozela ngabantu abaphumelelayo yini useyamthatha manje okay usuke ngamdonsanga ngenkani ukuthi bezophuza utshwala awana amakhamera awana ngoba into eqala ukubulala icareer yomunye umuntu abayibhukudele bodwa etshwaleni lapha mabefuna ukubhukuda etshwaleni hayi ukuthi bezama ukumosha ama-career ingane zabantu ababuye emakhaya. Nampo talent embatha abasibuye KZN bakhulela emalokishini angeke ubabone benza le nto because bona eyinkuliseni kuma academy bayafundiswa izinto ezikanje ukuthi akufanele uma umdlalo uziphathe kanje umosha ikusasa lakho wenze njani yena. Uyazi ngadlo lamthuthu waseBergville uthi ngempela ungenwe yini noma mhlambe kwathi kumele abadlali abaphumelelayo noma abantu abaphumelelayo apha agijima njani eyovimba impumelelo yabo ukuze kuphakamena. Bafowethu yazi wanginyanyisa umuntu ngiyanithembisa akekho umuntu ozongithuka la. This is my territory. Indawo yami le. Wangithuka ngikufaka ikhadi elibomvu ngulahle edustbinini. Wangithuka ngiyakubloka ngifaka edustbinini. Ngifaka emgqonyeni kaDoti. Into enginyanyisa ileyo ukuthi naqala sakhala kumthetho uthi hayibo nangumthetho icareer yakhe ithi yaphumelela. uBig Zulu uyamthatha uyoshutha naye etshwaleni. Ukuqala ukubulala icareer yomuntu le because labafana bayikhulele emakhaya abafundiswanga izinto ezikanje. Nangumbhokazi uthi uyaphumelela useyagijima futhi naye uyoshutha naye etshwaleni kugcwele babhukude etshwaleni lapha. Umbhokazi uyafika nathi kweshuthe nathi kodwa mina into engayisho ngathi akukho umuntu ozothatha isithombe sihleli lana whether umbhokazi uyaphuza noma akaphuzi because abantu bazothi kusho ukuthi wenzani uyaphuza hayi ukuthi abaphuzi labafana abancane bonke laba engikade ngibabala uMfukeng noNkotha is because bafundisiwe kuma academy ukuthi ungakwenza into enjengale izomosha ini ikusasa lakho. Nangoku uBig Zulu wenzani ugijima manje uqede okay uthema sikhala ngomthetho manje usengibhokazi who's next. Kodwa nawo lo lamthuthu waseBergville udlala ngamakhono abanye abantu bo. Yazi nganyanya man. Uhlulwa yini ukuthi mabe bhukude etshwaleni lapha ethe amakhamera no. For in akathathi ngani abantu abangadumile abaphuza ehambe yokushutha nabenzela amasimba abawenza lapha. Bafowethu njani? Ngiyanibingelela nje sekuntambama. Yazi bafowethu kunento webhuti yaphela. Yazi ngiyafisa nkabi yami ukuthi ngelinye ilanga siyifundise singabantu. Siyifundise ukuyeka ukulawula osaziwayo. Uma ngabe kuwumculi, thanda umculo wakhe lo kuwona wakusondeza eduze kwakhe.
uma ngabe kuumdlalo webhola thanda ibhola kudlalela lona uphume empilweni yakhe yekani ukufuna ukulawula nala kungafuneki khona nilawule emakini nifuna ukulawula nasemzini yabantu abantu ngeke besakwazi nje ukuphila nabantu ababakhonzile ngeke besakwazi ukuphila nabangani babo nabangani ababakhandayo ngendlela empumelelweni la abaya khona ngoba nakho nikhona nina nizokhuluma kuyangimangaza ke futhi wena bhuti ngoba umbokazi wakho wahlala nani yini mayisehlele no Big Zulu bese kuba inkinga kuwena